Le ntaba yasemandulo ayidle ngobude noma ngobukhulu ezweni nje kuphela, kodwa inamandla okunzima ukuwachaza ngokuhlukile. Abantu basalokhu begibele iminyaka engamakhulu njengoba yaqala ukusebenza le moto ehamba nge-cable kule ntaba ngo-1929. Manje sebebalelwa ezigidini ezingama-28 abantu asebegibele kule moto ehamba ngama-cable kule ntaba, njengoba i-Cableway isahlomule ngendondo nje eyodwa. Manje isiyingenela umncintiswano wokuba igitshelwa kakhulu emhlabeni, i-World Leading Cable Car Ride, kanti wonke umuntu engakwazi ukuvota ukuze inqobe. This industry has been the most battered of all industries during COVID. Casting your vote now could mean a job for a person who lost their work during COVID. It could mean the return of international tourists in the numbers that we saw in 2019, which means our economy here is going to be boosted. Imoto ngayinye ikwazi ukuthwala abantu ababalelwe ema-65, kanti kuyithatha nje imizuzu 4 ukuthi ihambe iziyothi cababa esicongweni sentaba elithafa. Le moto ehamba ngama-cable ingezinye ezintathu emhlabeni, ezinye ezimbili ise-Switzerland nase-Palm Spring eMelika. We all hungry to get recognition for the beauty of our city, for the amazing people that render service to visitors in the city. Ukuvota kwenziwa ku-website ye-World Travel ngaphansi komunxa we-Leading Cable Car Ride of the World. Ukuvota kwezakhamuzi kuvalwa mhla zingama-20 kuMfumfu.